Sanibonani emakhaya. Nikhuluma noMama Mthandazo Mdungwa eJohannesburg eSoweto. Sizokhuluma ngesigodlo. Sifuna ukucacisa ukuthi esigodlweni yini ekufanele yenzeke esigodlweni. Isikakhulukazi kuwe wena Mthandazi onalesigodlo. Okokuqala nje ukugqoka kwakho ukuthi ugqoka kanjani. Mawumthandazo uhlala uthwele ikhanda ngesikhathi sokuthandaza. Hayi ukuthi ngesikhathi uyihlelele nje ekhaya uye emall uthwele iduku, asisho njalo. Sithi ngalesikhathi wena uyongena esigodlweni kufanele ube njani. Ufanele ukuthi uthwale ikhanda. Ufanele ukuthi ugqoke isketi. Ngaphambi kokuthi uzogqoka lokhu okugqokayo mokhuleka. Ngani? Ngoba nabantu laba beze kuwe uyisibuko, bayakubuka wena ukuthi ugqoke kanjani, bazolingisela wena, bazoyenza lokhu wena okwenzayo. Mawuyilo Mthandazi ofaka ibhuruko ngaphansi bese yabhinca phezulu, nabo mebezile beze insebenzini bazokwenza kanjalo. Futhi ayikho into ozoyisho ngoba babone kuwe. Mangabe uwumthandazi othwala ikepisi khona engeke ngambona esigodlweni, nabo bazoza bethwala amakepisi. Kodwa kakhulukazi la umthwalo ukuwe wena Mthandazi mnikazi wesigodlo. Ukuthi ugqoka kwakho kufanele ukuthi uhlonipheke. Awugqoki into ephezulu kwamadolo. Ama-mini skirt awasebenzi. Asithi gqoka isketi esifika phansi emaqakaleni, kodwa masifike ngaphansi kwamadolo. Ithi noma uhleli lapha ya uhlonipheke. Umsebenzi lo dala silokusisho ukuthi uhambisana nokuthobeka nokuhlonipheka. Ibhuruko nje alingeni nje impela kodwa ke bakhona abakwenzayo. Asisho ukuthini, kodwa sithi muhle umuntu ofaka isketi athwale kahle ekhanda. Angathwali ikepisi ewumthandazi. Engaveza amahlombe ngokuthi noma engagqokanga into zakhe zokuthandaza vele kudala ethandaza athandaze ngeimpahla zakhe. Akusiyona impoqo ukuthi ugqoke impahla zakho zokuthandaza. Ungalifaka iroko lakho, ungasifaka iskipa sakho, kodwa amahlombe mawavaleke. Nesifuba sakho masivaleke. Wena uyisibuko, kubukwa wena ukuthi ugqoke kanjani. Ngendlela wena ugqoke ngayo, abantu abeza la ekhaya kuwe bazokuhlonipha bebona ukugqoka kwakho. Kulesikhathi samanje siyazi ukuthi sekukhona zonke izinto ezinhle ezinjengamawigi, zonke lezi zinto ezenziwe emakhanda, ikakhulukazi leinwele ezithengwayo. Akwaliwa Mthandazi ukuthi uzigqoke. Kodwa ngesikhathi sokuthandaza beka phansi bese uthatha iduku lakho uyalithwala. Ngesikhathi sakho ke uyazithatha into zakho kuyayigqoka. Ube muhle nawe. Kodwa nasekugqokeni kwakho ungekho ekuthandazeni, awugqoka ama-mini skirt into ezokwenza ukuthi abantu mebekubuka bangasabuyi. Ngaso sonke isikhathi kufanele ube sesayidini lokuthi uyisibuko. Abantu mebekubuka bayakubona ukuthi lo mama lo umama ongangithandazisa. Nge-appearance bangakakuzwa uthandaza, bangakakuboni usebenza. I-appearance counts a lot. Okay. Ayagqoka kamajini, uhamba uye emall. Alikho icala lapho. Phela kuya nangabantu abakuphethe ukuthi bona bayavuma noma abavumi. Kodwa bona mebevuma ezinye izithunywa ayihluphi. So la ngeze wena nje uzothi makufika isikhathi sokuthi uyothandaza, faka ijazi lakho, faka iduku lakho, guqe uye lapha emakhandleleni. Hayi ngento emfishane, akubi nenkinga, ezinye izithunywa zinjalo. Kodwa khona lezi ezingafuni nje impela uthi ungakwenza nje hawu ube mapeketwane. 2, awujwayele umsindo. Esigodlweni akusindawo yokuxabana nokusolva amacala. Nilwa amacala ayasolvwa ngaphakathi kwesigodlo ngoba kuzolashwa ngithi, kuzofuna isisombululo.
bayeza abantu namacala kuhlale phansi kulalela udaba. Kodwa hayi lo msindo wasekhaya ozothuthu uhlezi angena umuntu ezokhuluma ngokunye sekubanga umsindo khona la. Hey kuyaphikiswana. Phumela ngaphandle uyoyenza umphikiswano ngaphandle. Kodwa ke mawumthandazi akufuneki ukuthi ujwayele umsindo. Ngani? Ngoba umsindo uyasixosha isithunywa. Ngalesikhathi lokuxabana nabasekhaya njalo bagcina behambile. Izithunywa lezi ezikuphethe asikushiya isithunywa kodwa siyakudedela. Sithi ukuqhela. Uyothi mase sekukahle uzosizwa nawe ukuthi sesikhona. Manje le ndawo makube indawo yokuthula kungabi indawo yomsindo, ungatholakala emsindweni. Okay. Ungabojwayela ukuthi uzazi ukuthi kukhona abantu abazofika ekhaya bakuthola ungagezanga. Jwayela nje ukuthi mawuvuka ekseni abantwana besikole mabegeza bayesikoleni nawu lapho. Mebeqeda ukuphuma nawu lapho nendishi. Awazi ukuthi kuzofika abantu namhlanje noma ngeke bafika ngithi kumele bakuthola uclean ngoba mawuzogeza abantu bekhona. Yazi akubukeki kahle kuba ngazathi wena uyayiphakamisa. Wena ufanele ukulindwa. Yebo sikubonile kudala sihamba abantu. Sibonile sifike sihlale ngaphandle emabhangi esitulweni. Kuthiwe ubaba khana avuka usathelelwa itiye. Nizolinda ninake. Hayi silindile. Pheli hour khana qhamuka. Yikho kuthiwa mawuye emuntwini awuye ujahile. Manje ke wena mthandazi mawungabi njalo. Hluka wena kulabathandazi bakudala sasibalinda. Siqueuile lapha emabhangi esitulweni usalele. Kodwa mawuthi uyasibheka isikhathi 8:30. Uthi niyabona manje umuhle ukuthi lapha na ngo8 so uyageza. Asishi ukuthi phela avuke empondoza nkomo kodwa ke so uyageza uhlale nje uclean. Yaqhamuka umuntu ungamlindisi nequeue. Qhubeke nomuntu elibe yedwa noma bebabili bami. Ungathi makufika umuntu usayohlalwa. Asi-avoideni lezi zinto zakudala zokuhlala. Yebo siyazi ukuthi izinto umuntu uyayilinda khona ezilindwayo. Kodwa khona engafuni nokuthi umuntu alinde umenzele lento omenzela yona ahambe. Yabona mawugezile sowuphuzile umdoko kuyashesha. Alright. Awungeni ke esigodlweni uphuma le komathandana wakho bowusayoyijabulisa naye. Bese uyafika la uthola kunabantu usuyangena wena esigodlweni. Nangiya umuntu sekayosebenza sikwenzi lokho. Esigodlweni mawuphuma le komathandana ungeni. Into enkulu uyahlambulula. Yingakho kuthiwa mawumthandazi hlala ngokuhlambulula njalo each and every day mawugeza nje unenhlambuluko lapho. Faka itswayi lakho emanzini uyageza noma ufaka ispirit noma uyahlanganisa itswayi nespirit uyahlambulula noma umlotha wodwa gelekeqe uyafaka emanzini ugeza. Uphile nje usenhlambulukweni ngoba ziningi izinto ezikungcolisayo. Akusuka ukuthi uhambile waya le kumathandana wakho nayo ijabulisa yiko lokho kukungcolisayo kuphela. Cha. Akusiloko kuphela kuningi nokuxabana kuyakungcolisa nomsindo kuyakungcolisa. Manje uyageza ke ngalezi zinto. Ngesinye isikhathi wona isona isiwasho uyahlambulula ngaso. Ngesinye isikhathi uyawathatha amanzi empompi akhulekela uhlambulule bese nasesigodlweni uyathi uchela uhlambulule. Ungangeni uzothumela abantwana bakuhlambululele esigodlweni. Kodwa ke kukhona ama situations lapho kufike umuntu egula impela. Uthola ukuthi fanele ungene. Uzokwenza njani? Uzothi awuhlambulukanga? Cha. Uyangena. Angithi uhlambululile. Uyangena. Kodwa ungalayiti ibani. Makukhona abantwana ekhaya, cela abantwana bakulayitele. Makukhona udadewenu uyamcela ukuthi ngicela ungilayitele. Ubese uyaqhubeka akuhlambululele la. Noma wena akuzihlambululele khona la esigodlweni ubese uyaqhubeka ngomsebenzi. Bese kuba naleyo ukuthi mawusesikhathini umuntu osesikhathini akangena esigodlweni. Yangimangaza kakhulu ukuthi ngoba indalo kaNkuluNkulu wayifanele ukuthi mawungena esigodlweni bese kuthiwa isizongcolisa.
Akungcono ukuthi ukhothe umlotha, ugeze ngomlotha, ungene esigodlweni, uqhubeke nabantu, ulobele ulapha esikhathini. Asazi-ke kuhluka ngemizi. Kodwa nje mina ngiyibona inkinga ukuthi mawusesikhathini ibese uyangena. Naleyo ukuthi mawuphuma kumathandana wakho wenza into wrong. Abantu mabayekele imfundiso zokuthi mawunesithunya uthandani. Sikhona sizelwe siphile emhlabeni, siqhamuke emishadweni, siqhamuke emithandanweni, sazalwa. uNkulunkulu wakwenza ukuhlangana kobulili ukuze izwe lande. Walibusisa uNkulunkulu wathi zalanani nande. Manje umthandazo unalo ilungelo lokuthandana. Yathandana umthandazi. Kodwa ke into ebalulekile ukuthi meke buye emthandanweni kufanele ukuthi ayihlambulule, ayazi indawo le athandazela kuyo. Awungeni nezithandwa zakho ezigodlweni nenza umathandana, akwenziwa lokho. Akwenziwa nje impela lokho. Mawuyokhanyisa izibani zakho lapha, kukhona umuntu ongakhanyisa isibani lapha eGobondele, uyaguqa, okuwuphawu lwenhlonipho. Abantu besilisa ke bayathanda ke nokuqoshama. Uyaguqa ulibele umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa awungeni ngeshort pen esigodlweni. Musa, yebo khona ingekho into embi ezokwenzeka, kodwa sesikhulumela igameni lenhlonipho. Gqoka ilong pen yakho. Gqoka ijazi, vala amahlombe. Noma ufaka ivest, faka ijazi phezulu. Ungathi kusesigodlweni sakho mali ingekho ijazi phezulu. Zikhona indwangu encane la. Uyathatha ubeka la emahlombe. Uyaqhubeka uyasebenza. Kodwa ke neskipa sakho noma ungafakanga ijazi kuyasebenzeka. Uyifakile impahla zakho zasekhaya. Uyakwazi ukuthi uqhubeke usebenze. Ufaka iskipa sakho, ufaka ibhluko lakho, uqhubeke usebenza, hayi ibhluko elifisha. Angithi fanele sifundisane ukugqoka la. Ask yourself ukuthi yini mekuthandazwa ugqoka kangaka. Yingoba uNkulunkulu naye amadodana kaAroni wawagqokisa. Wathi makugqokwe ingubo zelineni, makuyiwe emathendeni, kuyodunyiswa, akugqokwe izingubo zelineni, ingubo zokudumisa yena ngithi. Nathi ke silapho. Hayi ukuthi le impahla esiyigqoka izosifaka ezulwini, aziyengi ukusifaka ezulwini. Noma siye emasontweni umfaniswa ukuthi omunye angaqhamuke eswele, abonakala ukuthi uswele, kodwa uniform yinhle. Hamba siye emasontweni. Asingeniswa ukuthi sigqoke uniform. Uniform ifihla into eziningi ezizokwenza ukuthi ufile inferior mawuphakathi kwabantu. Mawungena ikate ezinhle uyosaba ukuya esontweni manje yinhle le uniform. Nala ekuthandazeni ke kunjalo ke. Lena ke yona ke angithi yasekuthandazeni ihamba ibanga elide elijulile. Kodwa ke mawusuphothulile uyakwazi ukuthandaza. Thandaza ungalifakanga ijazi. Kodwa muhle umuntu ogqokayo. Afake ijazi lakhe noma afase iduku lakhe, ehloniphe, ephakamisela abantu abamhambisayo, ebese ayasenza. Ikakhulukazi ngoba le impahla ngithi siyazazi ukuthi zinamahla. Yes, zihlukahlukene ngokuhlukahlukana kwazo. Manje ke nami ke ngicela ukuthi iNkosi ithele umusa simelayo kwanamhlanje. Amen.